uma isandla sikaNkulunkulu sikubambile amadimona wasondeli. Hallelujah. Usathana akanasikhathi sokusondela kuwe ngoba isandla sakho sibanjwe uNkulunkulu. That's what David kuMahubo 23 ethi the Lord is my shepherd, angiyukwesaba. Kodwa uNkulunkulu mangasiyo umelusi wakho, ifiye izo-operate empilweni yakho. Hallelujah. Uyokwesaba ukubona izinto ehamba emgwaqweni, wesaba ukudlula because the Lord is not your shepherd. Hey. Uthi usho kanje ogcotshiweyo wakhe. Ngicela ukuba namhlanje kuseni nami ngibe ngogcotshiweyo. Hayi Nkosi yami. Amen. Uma sengogcotshiwe kaNkulunkulu angisakhathazeka izinto. Amen. Amen. Angisahamba njengezwe, izwe liyakhathazeka, izwe liyaphanika, izwe lihamba kwesaba. Kodwa mina ngenxa ukuthi ngoba ngisiyosindisiweke manje, ngingogcotshiweyo. Hallelujah. Ngidlulile ekusindisweni ngoba ukusindiswa it means ngasinde enkembeni yokufa. Namhlanje sengogcotshiwe, sengwenhliziyo kaNkulunkulu. Oh amen. Hallelujah. Yeah. Ukuba ngihlule izizwe phambi kwakhe. Nkosi, uma sebambisana udinga nje into eyodwa basalwane. Nkosi yami. Udinga nje into eyodwa, makabambe isandla sakhe kusena. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uma sebambe isandla sakho uyabulwela ezimpini zonke. Mina into esengiyabuya ngithi baba ngoba isandla sami usibambile, ngilwele, ngibonile ungilwela, ngibonile ingqobela ngenxa ukuthi uba mina into engilola iyodwa, bamba isandla sami. Hallelujah. Bamba isandla sami. Hallelujah. Amen. Ukho konke ngidinga kubanjwa isandla sikabani sikaNkulunkulu. Ezintweni zonke ezenzakalayo ngidinga isandla sikaNkulunkulu. Izimpi ziza anginendaba nazo, izilonga isandla sikaNkulunkulu singibambile. Yes. Ukuba ngihlule izizwe phambi kwakhe, ngihlule amakhosi izambatho zawo, ngivule iminyango phambi kwakhe, amasango awasayikuvala. Hallelujah. Hallelujah. Egama likaJesu makuvuleka iminyango evalekileyo, egama likaJesu siyafona. No. Uma bamba isandla iminyango ivuleka automatic. Hey. Uma bamba isandla iminyango yensimbi iyavuleka. Hallelujah. Uma nje bamba isandla. Hey. Manje siyabuye sifuna iminyango ivuleke kanti isandla kasibambanga. Hayi Nkosi Kanti yami. kwiZa 59 phela isandla sami asifinyezile ukuba sindise. Nendlebe yaba yithuthu kuba izwe. Kodwa izono zenu noma izandla zenu zingcolile. Hayi. Hlanzani lihlanzeke, ngiyawuniswa. Into yenza uNkulunkulu engasizwa ukuthi imlomo yethu ikhonza at the same time ikhonza isitha. Amen. Amen. That is why ngithi mina ngikhuluma nomzalwane makube mningi uNkulunkulu kabe mningi uSathane. Ukuthi noma kwehlo kubi ethi Nkosi ngiyabonga ukuthi uyangehlisela okubi, uyangifundisa. But if unokudlala noSathane futhi uthi mawethela izinto abangithakathi. Ngibonile nje makhulu indlela ngibukela kuye nje. Hey. Engqondweni yomuntu kunalento ethi ngiyathakathwa nje. Awunayo ethi uNkulunkulu uyangivivinya. Hayi Nkosi. uNkulunkulu uyangilungisa. Lithi iBhayibheli uJohane chapter 11 wakhulu uLazaro ewumngani kaJesu. Wakhulu uLazaro waze wafa. Bahleka abantu bathi awengathi umngane omphilisi nje ukhulu nabakathandwa uNkulunkulu nabangani bakaNkulunkulu bayagula. Ukuze kufezakale inkazimulo nabakhonza uNkulunkulu bayehlelwa izimo ukuze amandla kaNkulunkulu abonakale. Hallelujah. Siyehlelwa izimo ezosikhalisa ukuze sidumise uNkulunkulu nasezimeni zonke. Hallelujah. Akasiyo uNkulunkulu ngoba kukuhle. Amen. Akasiyo uNkulunkulu ngoba usebenza ngoba kumnandi empilweni yakho. Ezimeni zonke uNkulunkulu. Amen. Amen. That's true. Yes. Mina ngiyakuhamba phambi kwakho. Nkosi, mina ngiyawuhamba phambi kwakho. Hallelujah. Mina ngiyawukosi hamba phambi kwami ekuseni. Uma uNkulunkulu ehamba phambi kwakho, sondela mfowethu. Uma uNkulunkulu ehamba phambi kwakho, mawukhathazwa yini kanti kunomuntu ophambi kwakho. Yini uphenike kube kunomuntu ngoba phambi kwakho ubambe yena. Siyahamba siyaqhubeka nohambo. Angikhathazeki. Ngoba uphambi kwakho. Amen. Amen. So umuntu mase sindisiwe simkhiphe lade sebenzela kwasebenza ngemntana
sihambe ngosawuti nangezinto. Funeka siyikhulume lento ethi uma sewunoNkulunkulu methembe. Ayi. Hallelujah. Ngimethembe ngenhliziyo yakho yonke. Amen. Amen. Athi ukuthi 7 yabahubo uzondle ngezwi likaNkulunkulu khona yakunika okufunwa inhliziyo yakho. Uma sewuzindle ngaye wazondla ngaye wanamathela kuye wamethemba yena uyafika wenza umsebenzi empilweni yakho. Kanti into uNkulunkulu angawenza umsebenzi ifaith yakho. Hallelujah. Amen. Amen. Into uShadrach noAbednego babemethemba uNkulunkulu. Babadela bonke banikeza izidlo kwathiwa nasi silove nakukudla nansi wayini idlalini. Ezumuntu omusha zikhishiwe izinto ukuthi hayi idlalini abantu abasha kuvumelekile konke. Namhlanje khona ivangeli ukuthi abantu abasha bayajola namhlanje enkonzweni. Kuthiwa kusisisona. Hayi siyafundana. Hayi. Ushada kanjani nomuntu ongamazi kuyafundwana namhlanje. Moya omkhulu. Usha befundisa ukuthi hayi kuvumelekile kwenzeni kodwa laba banqaba bathi ngeke sidle thina. Amen. Thina soqhubeka nokudla imfino. Sekuvunyelwe sekukhululiwe. Hey. Kuze kubonakala uNkulunkulu. Amen. Bathi mabefika esithandweni somlilo bathi uNkulunkulu lesimkhonza siyamazi. Uma kumele sife siyobe sife kahle sikuye. Hallelujah. Ngoba simkhonza ngoba umlilo ungekho ke basimkhoza noma seyibasiwe umlilo. Ngoba salwa lithi iBhayibheli sebefa bengakafakwa laba abebekade bezobafaka kwashabona qala. Hallelujah. Shiso umlilo basenguwe. Ngoba labo bafaka bawumlilo. Mawuzazi ukuthi wena wembethe umlilo awuphenikiswa imililo nemncane. Hallelujah. Awutatazeliswa imililo nemncane ngoba uyawazi umlilo wembethe. Lithi iBhayibheli kwabonakala sekhona indoda yesine. uNkulunkulu uyathula kubheke ukuthi uzongena yini noma uzohlehla. Hayi Nkosi Athi yami. mase ungenile bese ethi awedwa. Hey. Ngikanye nawe. Amen. Amen. Ufike uhlale phansi. Mina ngiyahamba phambi kwakho. Yes. Ngihlele ngami. Hleleba amagebhugebhu. Hey. Ya. Ngephule izivalo zethu. Mina ngiyawuhamba phambi kwakho. Angwazi amagebhugebhu asempilweni yakhe kuseni. Angwazi amagebhugebhu ngibekele wona nami ngoba mawukholwa kuba nemigwaqo ebekwayo everyday. Ulela uSathane uyasebenza kalali. Hayi. Ubhizi ubeka imigwaqo. Lona ngeke aphumelele. Isesikolweni lona ngeke ayendawo. Impilo yakhe ngiyayivala. Bambisana. Hayi Nkosi yami. Umhlabeni azuthi uthi bambisisa isandla sami. Bakhona nje ngicela sinikeze wona. Sindisi wami Ndiholayo obambisisa izandla sami akasoze angitele owangifela eKalvari Zindisiwa Ondihola Owamisisa Izandla sami Arasoseya Anditele Owangifela eKalvari Anditele Owangifela
andithini, oh andifika eCalvary. Amen. Hallelujah. Sindisi wami bambisisa isandla sami akasoze angidele akasideli bazalwane. Isandla sikaNkulunkulu simi njalo sinje but ithina sisidedelayo. Hey. Noma sesisidedela iyaqhubeka athi sondela ubambe. Nkosi yami. Noma sewuphambukile athi sondela ubambe. Amen. Akabuka ukuthi sewukhubekile kodwa ubika ukuthi uvuka kanjani uvuka nini. uNkulunkulu onjalo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngiphule izivalo zethusi. Yes. Nginqume imigodi yensibethile. Yeah. Ngiyakukunika ingcebo yobumnyama nemfuyo ethukusiwe. Uma kwenzeka into eyodwa bazalwane, lezi zinto zikwehlela uma kubanjwa isandla. But if isandla singabambiwe wena uzoqhubeka ufuna ukuyilwela. Hallelujah. Bebona abantu ukhululekile ungaphendeki kungenzeki lutho babuze kanjani hayi ngibanjwa isandla. Hallelujah. Uma sengibanjwa isandla ngiyanqotshelwa. Uma sengibanjwa isandla mase ngithenge igama lika Jesu kuyenzeka. Amen. Amen. Akusadingi usengimenshini ukuthi hayi ubani nobani uqaliphi ngegama lami emsebenzini bangilwisa no Nkosi bambisana. Bambisana. Abesenza umsebenzi. Abesehlala amakhephu abesenginqobela zonke intambo noma zonke intaba ezibekwe phambi kwami uzawuyisusa. Ngoba mina ubambe ini bazalwane isandla. Osonke sinibusise kuseni. Amen. Amen. Masibonge bazalwane. Baba siyabulela Nkosi. Baba sibulela izwi lakho.